and ekhaya kwakungasele umuntu omdala. Kwakulele nje lengane yami nalengane yomntana bhuti wami. Lengane yomntana bhuti wami yona inonyaka, le yami nabo 10 weeks. Qhamuka umntwana wathi anti umntwana uyakhala. Nami ngiyamuzwa uyakhala mangilapha phezulu. Ngiyehla. Mangisathi ngiyehla uyathula umntwana. Mangifika endlini, ngifike ngihlala phansi. Ngithola ukuthi sowuthule. Ngihlala phansi ngithatha ifoni. Ngiba busy nje ngefoni kancane ngicheck WhatsApp. Sikhashanyana ngithashi ngoba seku 12:23. Futhi ushone nge-8 July, ngamthola nge-23 April. Ngithi athi ngimncelise. Yabona into engayibona lapha ayipheli enhlizweni yami namhlanje. Ngathi mangithi ngiyamphendula umntwana ulele ngempumulo, uphuma igazi ngamakhala. Igazi ngibathe ngiyamemeza emihle, hayi emihle akaphenduka aka respond next. Ngibathe ngiyampress esiswini next. Ngimemeze ngithandaze lapha ngikhale next. Umntwana akazange azavuku emihle kuze kube manje. Kufike umntana bhuti wami athi anta simphuthumise eclinic. Si clinic masifike eclinic tholala ukuthi umntwana useshonile. So loyo bekumntwana wes8. Bangishonela. Ophilayo yiloya ubaba afika kimi ngephupho wathi angiye kuphi uma ngifuna ukuba nomntwana. So after lokho ngiphinde ngarelaxa ngoba bengitshela ukuthi umntwana uzoba right. Bengitshela ukuthi sewayilungisa lento ayinginikeze yona seku right. Mangilokhu kwenzeka so kodwa manje ngiyamangala. Okungimangaza kakhulu iloko kwa Emihle ngoba uEmihle akazange aze agula. Angikaze ngemise eclinic ngemisela ukuthi unomkhuhlane noma unani. Ngambeka nje. Noma wafike waklinyeka lapha noma kwaba khona into yamklini angazi kwenzakalani ngoba okuthusa kakhulu ukuthi mangabe samise emoshali wabuya ngakusasa. Noma uEmihle esebuye ebox emoshali wayeloku ephuma igazi ngamakhala still. La esidini nangapha wayengathi ushayiwe. La phezulu entanyeni wayiphukile nje ukuphuka intamo yayiroundela. So angazi ukuthi yini eyamphula lapha erondweni, angazi ukuthi kwenzakalani.